Akafuneki umuntu ongenayo imfihlo. Akafuneki umuntu ongenamfihlo. Kulesikhathi samanje siphila esikhathini lapho khona kunama-platform amaningi aveza izinto eziyimfihlo ufuze ngabe zagcinwa ziyimfihlo kanjalo, kepha seziveziwe kulungile. Asisekho-ke lapho sesikhuluma nawe wena Melaphi, sesikhuluma nawe wena mntwana wedlozi. Izinto zakho ezokwelapha musa ukuziveza. Indlela yakho yokwelapha musa ukuyiveza. Indlela yakho yokusiza ungayivezi ebantwini. Kunento abantu abangayazi. Kuloyo onemfihlo nokwazi ukugcina imfihlo kuningi ambulelwa kona. Zungisize-ke ngoba lo lwazi othi unalo luncane kakhulu, lusaluningi ulwazi ekusafanele ulifunde. Kulowo ogcina imfihlo ulwazi uyophiwa lona ngabaphansi nabaphezulu. Ngani zakwethu, iba nemfihlo. Into edlozi, into ezithunywa, into akamoya, imfihlo.